Yebo, ya, injalo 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 injalo, ayijiki-ke uma isinje. Hayi msindisi. Yebo Nkosi yami, kunjalo. Ya, hey, ngibuyele emanzini, niyabona fana nginjani. Buka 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 emanzi kanjani. Buka. Yebo Nkosi yami. Hayi. All right. Ungaveli lapha. Yeah. So ma yazi bafethu kubaluleke kanjani ukunderstand isimo sani sento eyu-original nento ekhandiwe. Soze kwafana, soze soze soze. Think about it, think about it. Let's think, let's think now, let's think. Ngisho iy'lwane ziyayisaba imvelo, i-nature. In nature, it's survival of the fittest, especially in the animal kingdom. Yini esatshwa esinye isilwane? Let's think about it, think about it. Eyinjani iy'lwane ezihamba zodwa? Eyinjani ezihamba namaqembu okanye iquqaba? Eyinjani? Eyinjani ezizingela zodwa? Eyinjani ezizingelelwayo ebese zona sifika sezoshaya ibite yokugcina? Asiyiflipheke lento into abantu, ubuntu, isintu, ubuwena, ngawe, ngobuwena, ngokuba uwe. Yayizwa ke lonto wena, ukuze ube khona uyakwazi ukuthi uvele ube khona nje, uqhume etsheni, uqhume etsheni wena, lutho, ngoba ubutsinsi okanye umnsinsi wokuzimilela wakho ngunina noyise. Amen. Yayizwa lonto, awuqhume etsheni vele ufike nje udile inganekwane esasitshelwa uzalukazi nesisakhula. So wegogo, ngazalwa kanjani mina? Hayi, wadilizwe ibhanoyi wena mntanami. Yazi inganekwane, uyayizwa ke lonto. Damn it, man. Ha, umnsinsi wokuyimilela wakho ngunina noyise. Ingakho ekuphelelisweni kwakho, ekuphelelisweni kwakho okanye ekuphelelisweni kokuba khona kwakho kubalulekile ngendlela emangalisayo. Ngiqonde straight, angithi kubaluleke ngendlela emangalisayo, ngoba usuke uhlanganisa ubuwe, ubuze nobuwe. Hayi hayi, angazi noma niyangizwana. Hayi hayi, ngeke ningizwe, ngeke ningizwe. Asibeke mhlambe in a more lighter version, mhlambe ngesilungu, mhlambe kuzoba ngconyane ngesilungu. Usokuhlanganisa igxalaba lesinxele nesihle ukuze kuhlangane ubuntu, ubuntu obunguwe, ukuze ubuze bakho buvele ngesimo sobuwena nokupheleliswa kwabakini kuwe. Ebese ngiyaqhubeka ngisho futhi ukuthi ubuwe okanye ubuwena okanye umzimba wakho, umsamo wakho. Hey, ngeke ningizwe nini. Hey hey, umzimba wakho, umsamo wakho, usiko lakho lulele emsamo wakho, umsamo wakho oyintoni? Ongumtsinsi wokuyimilela wani wakho. Yebo, sorry sorry, mani, njani? Sharp. Hayi, bengithi ngizokupha inamba zelotho, yazi. Sorry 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 sorry. Sharp. Yayibona ke lonto, injalo nje. Hayi, anginiyeke, ngeke nithwasiswe yimina ngafa, ngeke niyibone lonto. Injalo nje, niphile njalo, niyazwa. Danko.